Siyanibingelela bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu useyinkosi namanje. Siyakholwa lapho nikhona nisagcinekile, uNkulunkulu usanenzela umusa, usanigcinile kuze kube lesi sikhathi. Namhlanje ke futhi sinomyalezo, sinodadewethu usisithandazile. Uzozithula ke yena acacise ukuthi ke umyalezo awuphethe namhlanje yimuphi. Last time sakhuluma kakhulu ngenkonzo yomkhuleko lo sasizoba nawo uphenduka ngomhla ka-24 October. So namhlanje ke uzobe ezokhuluma kabanzi ezocacisa ngayo leyo nkonzo ukuthi uNkulunkulu kahle kahle uthini ngaleyo ndaba. Hallelujah. Jesu Kristu inkosi bazalwane. Ngiyabingelela egameni lika Jesu. Amen. Sesiphinde sabuya. Hallelujah. Amen. Siyaqhubeka ke bazalwane nomyalezo wenkosi engithume wona nenkonzo le eyangomhla ka-29 umhla ka-24 mhla ka-24 October yokuphenduka. Hallelujah. So siqhubeka ke nokuthi inkosi iyasichazisela ukuthi yini kahle kahle esizobe siphenduka. Yini ukuphenduka. Hallelujah. So ke bazalwane inkosi yasinikeza i-date yokuthi ngomhla ka-24 October sinenkonzo yokuphenduka. So ngokubona ke bazalwane ukuthi sinabazalwane abasuka endaweni eziningi, sinabazalwane abasuka eGoli, Cape Town, Eastern Cape, East London, Swaziland kanye noLesotho, nje baningi abazalwane. So i-date ingumhla ka-24, 25 nomhla ka-26. Hallelujah. So inkonzo iqala ngomhla ka-24 kuba u-25 iphele ngomhla ka-26. So if umzalwane ekude kakhulu more than welcome ukufika ngomhla ka-23. Hallelujah. Then ke ngomhla ka-24 bese kuba uqale inkonzo. Hallelujah. Okunye bazalwane futhi engifisa ukucacisa ukuthi ikhaya labafundi akusilona isonto. Ngoba abazalwane abaningi basetshela ukuthi kushuthi fanele ngize ngedate exactly ngoba ngize esontweni noma eholweni thizeni. No, akusilona isonto bazalwane, ikhaya labafundi. Hallelujah. Ikhaya lethu sonke, ikhaya labo bonke abadele konke abafuna uJesu Kristu yena yedwa. Ikhaya lalabo abafuna ukuzofunda ngoJesu Kristu. Ngicacisa lokhu ke ngoba ngenzela ukuthi abazalwane abafisa ukufika before inkonzo ba more than welcome beze ekhaya. Abazalwane abafisa ukufika after inkonzo noma during inkonzo ba more than welcome. Ngisho abazalwane abadele konke. Hallelujah. Nabaphendukile nabazophenduka bazalwane ngoba inkonzo imayelana nokuphenduka, siphendukele kuKristu Jesu inkosi yethu. Hallelujah. Ke bazalwane ke ngizokhuluma ke namhlanje ngokuthi sizobe senzani ngosuku lokuphenduka during le nkonzo yokuphenduka. Inkosi ithema ngicacisa ukuthi kuyini ukuphenduka. Hallelujah. Kuyini ukuphenduka? Siphendukela kwini? Siphendukela kubani? Hallelujah. Sizoqala ke bazalwane ekuxoliseni. Ukuthi kuyini ukuxolisa. Njengoba sithi sizoba nenkonzo mhla ka-24 yokuphenduka ezoneni zethu yokuxolisa ukuthi okhokho bethu nje basazi ukuthi singu-Israyeli bazalwane ebesingakwazi lokho. So okhokho bethu bashiya uNkulunkulu ophilayo, balandela onkulunkulu bezizwe. Nathi ke sase sizalelwa kuleyo nkinga, ngokungaqondi ke saqhubeka nayo leyo nkinga. So ke manje inkosi isinika ithuba lokuthi sizophenduka kulokho, ukuthi ola longi besiloku esikhonza onkulunkulu abangena uNkulunkulu wethu. Hallelujah. So sizophenduka ke, sizoxolisa enkosini yethu uJesu Kristu, sizoxolisa kuNkulunkulu wethu, uNkulunkulu kakhokho wethu Abraham, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaJakobe, kaIsrayeli, noNkulunkulu onguyise wenkosi yethu Jesu. Sizoxolisa. Kuyini ke ukuxolisa? Hallelujah. Ukuxolisa bazalwane
kucela uxolo kumuntu ngenxa yokuthi uyalibona iphutha lakho, wenze iphutha, wenze okurong, wenze isono. So yes, umonile, so usucela ukusiyeka leso sono ebese ucela ukuthi akuxolele, akuthethelele. Hallelujah. So abazalwane abaningi ke bazalwane baxolisile and bayaqhubeka bayaxolisa kuNkulunkulu. Inkinga ila ekuthenini abakuyeki lokho abone ngakho uNkulunkulu. Akasiyeki umuntu isono, uyaqhubeka acela uxolo kodwa akaphenduki, akasishiyi isono, akakushiyi lokho akuxoliselayo. Hallelujah. Uma ngenza example nje bazalwane, lese umuntu ubona ingane ivulela umpompi, bathi boma uvulela umpompi, ivulela umpompi ingane, and then uyibona uyibiza uthi hayibo sibani bani vala umpompi. Ingane kunokuthi ivala umpompi, ingawuvala umpompi kodwa ithi ngiyaxolisa. Ukuxolisa lokho akusikona uxolisa lokho brother Ntokozo, akusikona uxolisa. Uxolisa ukuthi ivala umpompi iqala and then besiyaxolisa, yamukela uxolo, ingaphinde futhi iwuvule umpompi. Hallelujah. So uxolisa ilokho ke, siyaxolisa ke siyabazalwane, siyaxolisa kakhulu kodwa asikushiyi lokhu esuke sikuxolisela. Hallelujah. So ke okwethu ukuthi sixolise ebese siyashiya phela isono. Hallelujah. Amen. Ngiphinde ke bazalwane ngizokhuluma ke ngokuphenduka ke manje ukuthi kuyini ukuphenduka. Hallelujah. Ukuphenduka endleleni osukuyenza. Ukushintsha i-direction. Let's say ubuhamba ubheke empumalanga. Bazalwane, ubuhamba ubheke empumalanga zonke izinsuku, wena impilo yakho nje ihlezi ibheke empumalanga. So ke ukuphenduka usushintsha i-direction, uyaphuma ubheke entshonalanga manje. Kona kuphenduka. Zonke lezi zinto ebezikholela empumalanga zisele empumalanga. Kusele konke obukwenza kusele. Kona kuphenduka ke lokho bazalwane. Ukuphenduka ukushiya impilo yakudala obuyenza. Ukushiya impilo embi obuyenza. Ngoba bazalwane, noma ngakuthiwa impilo obuyiphila ibikuthokozisa kangakanani, uma ukuthi leyo mpilo ibingadumisa uJesu Kristu, yimbi. Hallelujah. Yimbi. So ke ukuphenduka ushiye okudala obukwenza, uphendukele kuNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Ikona kuphenduka ke lokho bazalwane. Mase sibuza ukuthi ke sekuphendukileke, uphendukela kubani ke? Hallelujah. Ake sizwe ke sivule uJeremiah 4 verse 1 ukuthi siphendukela kuphi ke manje. Amen. Sizofunda incwadi yaJeremiah chapter 4 verse 1. Hallelujah. Alright, ngizofunda ke la ngesiZulu. Lithi, uma uphenduka Israeli, usho uJehova, uyakuphendukela kimi. Hallelujah. Uma ususa ebusweni bami izinengiso zakho, awuyi kutenga. Hallelujah. Amen. Jeremiah lana ke bazalwane, incwadi ithi uma uphenduka Israeli, usho uJehova uthi uyakuphendukela kimi. Njengoba ke sizophenduka ke bazalwane ngomhla ka24, 25 and 26 uOctober, sizobe siphendukela kuJehova, uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu kaAbraham ukhokho wethu, uNkulunkulu kaIsaka, uNkulunkulu kaIsrayeli, uNkulunkulu onguyise wenkosi yethu uJesu. Sizobe siphendukela kuye. Uthi ke uma siphendukela kuye, siyasusa izinengiso ebusweni bakhe. Ukususa izinengiso ke ukushiya konke lobu bube besibenza. Siphendukele kuNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. Sisenza leyo nkonzo yokuphenduka bazalwane, ngicela sivule ku2 Chronicles 7 verse 14. Incwadi yeziKronike zesibili chapter 7 verse 14. Hallelujah. Lithi ke, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafune ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi. Ngiyakuzwa ezulwini,
ngithethelele isono sabo ngiphilise izwe labo. Haleluya. Ayibonge inkosi. Amen. Inkosi ithi lana uma sizithoba, haleluya, thina abantu ababizwa ngegama layo, thina abantu bayo inkosi uNkulunkulu ophilayo, uma sizithoba, haleluya, siphenduke ezindleleni zethu. Athi ayizwa ke le ndaba yokuphenduka endleleni yakudala. Siphenduke ezindleleni zethu ezimbi, siphendukele kuye, yena uyozwa esezulwini athethelele icala ethu, yes, amacala ethu, abese ephilisa izwi lethu. Haleluya. So ke bazalwane, uma siphenduka kubo bonke ububi. Haleluya. Ububi ke uyilokhu ukuthi noma yini bazalwane engamthokozisa uNkulunkulu, engadumisa uNkulunkulu, iyona ke sizobe siphenduka kuyona. Haleluya. Sizoba siphendukela ekuthenini sithe uma sazalwa saphaphama kuthiwa sithe sizalwa nje sazalwa umama uyahamba uyoxukuza eklinik. Haleluya. Asikakazalwa already sesisembusweni kaSathane, ngoba ngesikhathi kuthiwa nge uma wami uyoxukuza ekliniki, akona akaxukuzi embusweni kaNkulunkulu, akona umbuso kaNkulunkulu ekliniki. Haleluya. So already sengiphumile embusweni kaNkulunkulu, ungakafiki ngisho ukufika. Umuntu uma izalwa uyozalelwa esibhedlela. Haleluya. Isibhedlela asiyena wombuso, akusisona esombuso kaNkulunkulu. So already umuntu engakazalwa eseyozalwa usengenile vele embusweni wobumnyama. Aphume lapho uyazalwa, uyakhula, uyise crash. Uma crash uyofundiswa ngemfundo ongeyona kaNkulunkulu, engamphathi na kancane uJesu Kristu, engamphathi na kancane uNkulunkulu ophilayo. Afunde ezikoleni, nalapho uyofunda imfundo engeyona kaNkulunkulu. Haleluya. Uyofunda imfundo kaSathane, uyofundiswa indlela yokuphila ngendlela kaSathane. Haleluya. Noma sesebenza bazalwane, uyosebenzela umbuso kaSathane, ngoba olalo ngesikhathi etrainwa ubetrainelwa ukuyosebenzela umbuso kaSathane. So ke bazalwane, siphenduka kuzo zonke lezo zinto. Haleluya. Siphenduka ekusebenzeleni uSathane, ekufundeni imfundo kaSathane, ekuhambeni amakliniki kaSathane nezibhedlela zikaSathane. Lithe izwi thina siphila ngezwi likaNkulunkulu. Haleluya. Asiphili ngemjovo ngazo zonke izinto lezi ezisembusweni kaSathane. Siphenduka ke kukho kona lokho bazalwane, siphendukela kuNkulunkulu ophilayo. Haleluya. Ayibonge inkosi. Ingane isikhathi esiningi meyizalwa kumele ijovwe. Uxa ukuthi ingobani, wonke umuntu nje mothola isitifiketi kumele ugonywe. It's like kuphoqelekile ukuthi ujove imigomo, uyabona? Ukuthi asazi thina ukuthi inani lento ngaphakathi. USathane ubhizi kodwa asiboni thina. Uyas-injecta izinto esingazazi. Asazi nena ukuthi si-injectwelani, asibuzi ngisho ukubuza, ngoba kuthiwa nje umthetho walapho. So yebo nawe wamukela leyo nto ukuthi why kugonywa, ungazi ukuthi ingane ifika nje izigonywe isigulayo, iyagula already noma igonyelwana ingane. So sisuke si-expose ukuzalwa kwethu, ukufika kwethu emhlabeni, sifika vele si-expose ekungamkhonzeni uNkulunkulu, ekukhonzeni abanye uNkulunkulu. Haleluya. So siphenduka kulokho ke bazalwane. Uma siphenduka ke sishiya konke lokho. Haleluya. Ngoba lithi izwi umbuso kahle imibuso mbili la emhlabeni, khona umbuso kaNkulunkulu nombuso kaSathane. So umbuso kaSathane uyona orana lelizwe, lona mbuso kaSathane ke lo okuleli lizwe bazalwane, yena mbuso kaSathane. Uma sifunda kahle, uma sikhumbula kahle bazalwane, ezwini kukhona la inkosi uJesu nayiqeda ukuyobhabhadiswa, iholelwa umoya oyingcwele ehlane. Uma ifika uSathane uyamlinga laphaya, uthi umkhombisa izwe umhlaba, uthi lo umbuso wakhe. Uthini? Uthi uma emkhothamela uzomnikeza wona bazalwane. uJesu azange azamphikise uSathane ngoba wayazi ukuthi uqinisile. So asazi ukuthi umhlaba
ubuswa nguSathane. Haleluya. Ubuswa nguSathane. So konke nezinto ezikusemhlabeni zingezi kaSathane. So ukuze thina siphunyuke embusweni kaSathane ukuthi sidele konke, siphendukele uNkulunkulu ophilayo, sishiye konke, silahle konke, silahle emsebenzini ngoba vele izinsuku zonke uma sivuka semsebenzini siyosebenzela uSathane. Noma ungayibiza ngokuthi usindisiwe, ubizwa ngegama lika Jesu, uthandaza kakhulu, okusalayo awukho kwi-right standing noNkulunkulu ngoba zinsuku zonke wena usebenzela uSathane. Uyavuka ekuseni izinsuku zonke uye worship uSathane, uye worshipa imali ngoba phela ufuna imali. Into ekwenza ukuthi uyosebenza wena ufuna imali, kanti lithe izwi awukwazi ukukhonza uNkulunkulu ababili. Awukwazi ukukhonza uNkulunkulu ophilayo nomamona. Umamona ke yimali lesuke sijaha. Sijaha usukela umuntu ezalwa kuze kube umuntu uyongena egodini ujahe imali. Umamona usebenzela umbuso kaSathane engaqondi. Haleluya. Ngakho ke siphenduka kukho konke lokho bazalwane. Haleluya. Yes, haleluya, ayibonge Inkosi. So siphenduka kukho konke ke lokho bazalwane. Siyabonga. Uma bazalwane abasindisiwe. Yes. Basindisiwe abazalwane babizwa ngegama lika Jesu kodwa akuvumi ukuthi bashiye. Haleluya. Ukuphenduka ukuthi sishiye. Siyaxolisa kodwa asishiyi brother Ntokozo. Asishiyi isono, asikushiyi ukona, siyalithanda izwe nezinto zalo. Asifuni ukushiya izwe nezinto zalo. Siyavuka siye emsebenzini siyosebenzela uSathane, izikole, ama-sports alelizwe, ama-birthdays, zonke lezi zinto akuzona izinto zikaNkulunkulu ophilayo ezikaSathane. So siphenduka kuzo zonke lezi zinto ke, siphendukela kuNkulunkulu ophilayo. Haleluya. Lithi izwi asingathandi izwe nezinto zalo. Yebo, lisho kubani ku 1 John 2:15-17 asifundeni. Haleluya. Uzathi uPaul uRoma ningalilingisi lelizwe. Haleluya. Singalilingisi kodwa siyalingisa thina esingabazalwane esibiza ukuthi sisindisiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. 1 John chapter 2 verse 15 yes to 17. Yes. Isihloko sakhona sithi isexwayiso sokungathandi izwe. Haleluya. Uthi u15 ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Amen. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Ngokuba konke usezweni, inkanuko yenyama, inkanuko yamehlo, nokuzigabisa ngaloku kuphila akuveli kuyise. Kodwa kuvela ezweni. Amen. Izwe liyadlula kanye nenkanuko yalo. Kepha owenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Haleluya. Lithini izwe? Lithi izwi likaNkulunkulu lithi asiye ukuthanda izwe, ukuthanda izinto zezwe, izwe kanye nezinto zalo. Lithi ngoba othanda izwe akanalo uthando lukaNkulunkulu. Haleluya. Akanalo uthando lukaNkulunkulu. Uma uzazi nje ukuthi uthanda izwe nezinto zalo, awunalo uthando lukaNkulunkulu. Wena ukhonza uSathane ngoba phela uSathane izinto ezikaSathane. Uma uthanda izwe likaSathane, izinto ezisezweni ezikaSathane, wena ukhothamela uSathane izinsuku zakho zonke zokuphila kodwa ubiza igama lika Jesu njalo. Yingakho kukhona lelizwe lithi akusibo bonke abathi Inkosi Inkosi abayongena embusweni kaNkulunkulu kodwa yilabo abenza intando yakhe. So nje basizophenduka ke bazalwane, sizophenduka kukho konke. Haleluya. Okungekona okombuso kaNkulunkulu. Siphendukela kuNkulunkulu wethu ophilayo, siphendukela embusweni kaBaba uNkulunkulu wethu ophilayo. Haleluya. Amen. Ayibonge Inkosi. Ngamanye amazwi ukwazi ukuthanda izwe uphinde uthanda uNkulunkulu ngesikhathi esisodwa.
awukwazi. 17 lapho. Yes, awukwazi ukuthanda izwe uphinde uthande uNkulunkulu. Yes. Nala futhi ekhulunywa khona ngomamona uthi awukwazi ukukhonza uNkulunkulu ophilayo uphinde ukhonze umamona. Kukhona phakathi kwabo ozomthanda, kukhona ozomzonda. Haleluya. And ngokuvuka kwakhe izinsuku zonke uye emsebenzini kuyacaca ukuthi uyena mupho omkhonzayo. Kuyacaca ukuthi uyena mupho committed kuyena. Haleluya. Ngakho ke bazalwane siyaphenduka, sishiya isono. Ngoba kuyisono ukubizwa ngegama likaNkulunkulu kodwa ubusebenzela umbuso kaSathane. Ubizwa ngokuthi wena usindisiwe umntwana kaNkulunkulu kodwa ubizelwa usebenzela umbuso kaSathane. Impilo yakho yonke uziyongena egodini bazalwane. Akwazi kuba kanjalo. So ke asiphenduke sishiye isono, singabe sisona. Haleluya. uJohn 8 verse 11. Ngiyafisa simfundo. John 8 verse 11. Yes. Okay. Uthi asihambe singabe sisona. Okay. Ngqala ku10 noma nje mfundo 11. Ungaqala ku10, ngaqala ku10 kodwa sizwa kahle. Okay. uJesu wayeselulama. Amen. Engaboni umuntu ngaphandle kowesifazane wathi kuye, "Sifazane baphi labo bamangaleli bakho na? Akakho okulahlayo na?" Wayesethi, "Akakho Nkosi." Wathi ke uJesu kuye, "Nami angikulahli, hamba ungabe usona." Haleluya. Yilokho ukuphenduka bazalwane. Ukuphenduka ebubini bakho bonke ungabe usabenza. Haleluya. Ukuphenduka esonweni ungabe usona. Yiloko kuphenduka ke sizobe sikenza bazalwane. Sizobe silahla konke, sizobe sidela konke, sizobe sishiya konke, siphikelele kuJesu Kristu umqalisi nomphelelisi inkosi yethu enkazimulo. Sizobe silahla konke ongakaze asindiswe ngoba khona abangasindisiwe enhlobo nje. Abangu-Israyeli ongakholwa, ongasindisiwe. Labo bazobe nabo bezokwamukela uJesu abe inkosi nomsindisi balahle konke okuyisono. Haleluya. Baphendukele uNkulunkulu ophilayo. Beze embusweni kaBaba uNkulunkulu ngoba sihlele embusweni obumnyama. Nanaba babizwa ngokuthi babantwana baNkulunkulu nabo bahlele embusweni obumnyama ngoba basebenzela uSathane usuku nosuku. Haleluya. Amen. Ayibongwe inkosi. Hallelujah. Sibheka ke bazalwane manje ukuthi ke usuphendukile ke manje. Haleluya. Ithe inkosi uma siphenduka sidela konke, sishiya i-direction ebesihamba ngayo, sishintsha i-direction. Uma siphenduka sishiya konke okudala isono, sishiya konke imisebenzi yethu yobumnyama, siphendukela uNkulunkulu ophilayo, siphendukela embusweni kaNkulunkulu. Haleluya. Sesiphendukile ke manje. Ake sibone ukuthi sesenza njani ke, sesiphendukile, sesishintshile i-direction, sesishiyile konke, sesenza njani. Haleluya. Haleluya. Ake sifunde bazalwane kuLuka 9 verse 23 kuya ku verse 25. Incwadi kaLuka chapter 9 verse 23 to 25. Wayesethi kubo bonke, "Uma umuntu ethanda ukuza emva kwami, makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla angilandele. Ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho." Amen. Kepha ngicela ume kancane, ume lapho, kume kephi? u24 lo ngimeke. Haleluya. Ulethizwi lapho othanda ukuza emva kwami makazidele, athabathe isiphambano sakhe imihla ngemihla. Haleluya. So uma ke sesiphendukile ke bazalwane, sesiyazidela ke manje ke sesiphendukela uNkulunkulu wethu ophilayo, sithabatha isiphambano sethu imihla ngemihla, siyamlandela uJesu Kristu. Haleluya. Lokho kusho ukuthi asaye emsebenzini kaSathane, asaye ekoleni zikaSathane, asaphindele ezintweni esisedlule kuzona. Sesithabatha isiphambano sethu
usuku nosuku silandela uJesu. Lento ebesiyenza kumbuso obumnyama ukuthi besivuka nsuku zonke siye emsebenzini siyosebenzela umbuso obumnyama. Sesishintshileka ngithi sesiphendukile manje. Sesisebenza embusweni kaNkulunkulu. Usuku nosuku sithabatha isiphambano sethu siyazidela. Sidele konke okwethu ebesikusebenzelile nesikwazi ukuthi kuyinzuzo kithina. Sidelile sesithabatha isiphambano sethu imihla nemihla silandela uJesu Kristu. Haleluya. 24 ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Amen. Kepha ulahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindiswa. Haleluya. Uyakukusinda. Uyakusinda. Yes. Haleluya. So ke bazalwane, uma izwi la uverse 24. Verse 24. Yes. Uthi yes, uma uthi ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Haleluya. Inkosi la ikhuluma ngokuthi ke uma ufuna ukusindisa ukuphila kwakho okuphakade uzolahlekelwa yiloku kuphila okuphathekayo. Haleluya. Ngoba njengamanje wena into oyidelayo udela umsebenzi wakho. Angithi wena ubuphila kanjalo. Ubuphila ngokuthi wena nomsebenzi wakho, ubuphila ngokuthi unemoto yakho, ubuphila nokuthi wena uhamba amakliniki, uhamba wenza izinto oyithandayo ngesikhathi osithandayo, unemali yakho. Yes, nemfundo ephezulu nama titles aleli lizwe. Siyawadela wonke. Udela lokhu kuphila kobuphila. Uyakudela konke manje uyaphenduka ufuna uJesu Kristu uzothatha ukuphila okusha okuphakade okukuJesu Kristu. Haleluya. Uthi ka umudela ukuphila kwakho lokho kwasezweni ukudela uzothabatha ukuphila okunjani okuphakade. Usho njalo ngithi? Yes. Uthi ngokuba yilowo nalowo othanda ukusindisa ukuphila kwakhe uyakulahlekelwa yikho. Yilo kwasemhlabeni esilahlekelwa. Kepha olahlekelwa ngokuphila kwakhe ngenxa yami uyakukusindisa. Haleluya. Haleluya. So ke bazalwane siyakulahla ukuphila kwala emhlabeni. Lokhu kuphila besikuphila sazi ukuthi thina siphila i-comfort zone. Nginomsebenzi wami, nginemoto yami ethi mina, nginemali yami. Lokho kuphila ngeke ukuyise ezulwini ngoba zonke lezi zinto akuzona ezakhe ezikaSathane. Haleluya. Zonke lezo zinto akuzona ezakho, ezikaSathane, zibelonga kuSathane bazalwane. So asiphende ukuze siphunyuke, ashiya konke, silahle konke naleyo msebenzi yobumnyama size embusweni kaNkulunkulu ngokupheleleyo. Ngoba inkosi ithi kwelinye ivesi ithi nangu uSathane uyeza uSathane kodwa akazofumana lutho kimi. Yes. Uthi uyeza uSathane kodwa akazofumana lutho kimi. Asilifundeni. John 14:30 yes asilifunda. John 14 verse 30 uthi ngokuba umbusi walelizwe umbusi kodwa akanalutho kimi. Uthi ke angisayi kukhuluma okuningi nani ngokuba uyeza umbusi wezwe kepha akanalutho kimi. Haleluya. Inkosi ichaza la ukuthi akukho lutho kumhlanganisa noSathane. Haleluya. Akanamuzi. Ngiyakhumbula bazalwane ukuthi inkosi yathi kofuna ukulandela yathi anginayo ngisho indawo yokubeka ikhanda. Inkosi yayingenamuzi, yayingenamali, yayingena bank account ngoba iyazi ukuthi zonke lezi zinto they belong to uSathane. So ufu wena unalezi zinto unento kaSathane ekuwena. So inkosi uma ithi uyeza umbusi, ithi uyeza ubani umbusi? Yes. Uyeza umbusi wezwe. Yes. Uyeza umbusi wezwe kodwa akanalutho kimi. Sibaleka ngaleyo ndlela. That's the only option ke bazalwane esizokwazi ukuphunyuka ngayo kugibe olalelizwe ukuthi sidele konke kwalomhlaba. Silahle konke kwalomhlaba. Sifuna uNkulunkulu ophilayo yena yedwa. Haleluya. Haleluya. Ayibonga inkosi. Yes, siyabonga kakhulu. Amen. Mhlambe kungakucizelela nalokho ukuthi phela ingane zabazalwane nazo ingane zabo kubalekile ukuthi zibe ngabafundi bakaJesu Kristu, zingabe ngabafundi bemfundo kaSathane. Ziphenduke nazo zibe ngabafundi bakaJesu Kristu, zingafundi imfundo yalelizwe. So kubalekile kakhulu nalokho bazalwane ukuthi siphenduke kukho because ithina esisingane zethu
emfundweni kaSathane Yebo, ngenxa yokuthi bazalwane. sithi sibe nemfundo ikusasa eliqhakazile Asiqondi. asiqondi yabo siyayinikela kuSathane Sazi ukuthi ikusasa eliqhakazile isasa elikulomhlaba Elikulomhlaba, kanti yabo. ikusasa elikulomhlaba akusilona elethu elalaba balomhlaba bazalwane akusilona elethu thina elethu ikusasa lisekhaya ezulwini haleluya Hallelujah. thina owethu umbuso usezulwini akusiwena umbuso wethu lo akusiwona so uma sithatha izingane zethu siyoyifaka esikoleni sizise esihogeni ngoba ziyofunda imfundo ungeyona kababa uNkulunkulu haleluya siyozifundisa imfundo ekungeyona yasekhaya siyozitraina ukuyosebenzela uSathane haleluya so ke bazalwane asiphendukeni sikhiphe ngisho abantwana bethu sibaleke ngenyawo zombili this is the time yokuthi sibaleke bazalwane ngoba siyeza isikhathi la esizobe uthi usibambile unoxhaka sesingasakwazi ukuphenduka ngakho ke ngimasiphenduke ngokupheleleyo haleluya bazalwane sesiphendukile ke bazalwane silandela uJesu Kristu izinsuku zonke haleluya cela sifunde uMatthew 11 verse 29 kuya 30 Matthew 11 verse 29 kuya ku-30 Bekani ijoka lami phezukwenu nifunde kimi ngokuba ngimnene ngithobile ngenhliziyo khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo ngokuba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula haleluya ibonga inkosi sesiphendukile bazalwane sesishiye konke okweza sesithabatha isiphambano sethu imihla ngemihla usuku nosuku sesicabanga uJesu Kristu usuku nosuku sesenza intando kaNkuluNkulu uthi ke inkosi uJesu la ithi thathane lami ijoka nilibeke kini haleluya ngoba lona lilula haleluya uthi nomthwalo wakhe unjani ulula uthi nifunde kimi yila ngena khona ke bazalwane ukufunda ngoKristu Jesu haleluya yila ngena khona ukufunda ngoKristu Jesu ngoba kahle kahle uKristu Jesu inkosi yethu ingumpristi omkhulu haleluya so thina sifunda kumpristi omkhulu ukuthi ke manje uma sesiphumile embusweni obumnyama singena kanjani embusweni kaBaba uNkulunkulu senzani embusweni kaBaba uNkulunkulu singobani thina embusweni kaBaba uNkulunkulu siyokwenzani embusweni kaBaba uNkulunkulu so sizobuka kuJesu Kristu inkosi yethu ukuthi kwenziwani embusweni kaBaba haleluya haleluya so sithabatha ijoka lika Jesu Kristu ke sifunda kuye ngoba yena ungumpristi omkhulu haleluya thina singabombuso kaNkuluNkulu bazalwane singabombuso kaNkuluNkulu siyisizwe uIsrayeli wonke ngithe bazalwane wonke umuntu omnyama uyinzalo kaAbraham uIsrayeli lo oseBhayibhelini so ke siyisizwe esingcwele siyisizwe sakhethwa uNkulunkulu sesivumelwane sikaNkulunkulu nokhokho wethu Abraham uma senza kahle ithe inkosi thina siyigugu kuye haleluya lokho sikuthola kuExodus 19 verse 5 kuya 6 Exodus 19 verse 5 yak 6 yes singabapriest embusweni kaBaba wethu bheka ife lihle kangaka singabantu abakhulu kangaka njengoba lelizwe lisenza sibe yicathalala embusweni kaBaba singabapriest Incwadi ya Exodus chapter 19 soqala ku5 no6 haleluya kalokhu uma nilalela nokulalela izwi lami nigcine isivumelwano sami niyakuba yigugu kimi kunazo zonke izizwe ngokuba umhlaba wonke ungowami Ngiyezwa ke bazalwane ukuthi sithandwa kangakanani uma silalela nokulalela izwi likaBaba uNkulunkulu siyakuba yigugu siyisizwe sikhethekile siyakuba yigugu kuBaba wethu futhi singabapriest qhubeka brother Ntokozo nibe ngumbuso wabapriesti kimi nesizwe esingcwele sibe ngumbuso bazalwane sibe ngumbuso wabapriesti abapriesti ke bazalwane nomsebenzi wabo ukwenza intando kaNkuluNkulu imihla yonke yokuphila usuku nosuku abapriesti basebenzela uJesu Kristu basebenzela uNkulunkulu usuku nosuku abapriesti akekho umpriesti ohambe yosebenza
ayosebenzela umlungu noma ayosebenzela asebenzela imali akekho usuku nosuku umpristi usebenzela uNkulunkulu so ke bazalwane uma uwumntwana kaNkulunkulu usindisiwe yazi ukuthi wena ungumpristi kwiKingdom kaBaba uNkulunkulu musa kuhambe yosebenzela ezinye izizwe ubusebenzele umbuso okungewona okaBaba uyoba isicashalala wena ube ungumpristi embusweni kaBaba uNkulunkulu haleluya amen ngebazalwane inkosi uIsrayeli la uNkulunkulu wayethatha isivumelane naye wayevumelana naye ukuthi uma silalela nokulalela izwi likaNkulunkulu siyoba isizwe sakhe esingcwele sibe ngumbuso wabapristi umbuso bazalwane ugovernment wabapristi bazalwane thina singugovernment wabapristi silokho sidlala lo government wakulelizwe thina sino government wethu singugovernment wabapristi haleluya bazalwane kutheke ngokona kukaIsrayeli okhokho bethu bahlubuka kuNkulunkulu ophilayo bahamba bakhonza abanye onkulunkulu base behlikelwa isiqalekiswe base beba icashalala njengoba nibona nje thina abantu abamnyama sesisemsileni sesingekho phambili sesiholwa yezinye izizwe phambili so ngingenxa yokuthi sona ngakho ke bazalwane siyaphenduka sibuyele ekhaya embusweni kaBaba inkosi yasifuna haleluya inkosi yasifuna embusweni wayo uNkulunkulu yasifuna ingakho esinikeza ithuba lokuthi siphenduke silahle konke sidele konke silahle konke kwalelizwe sidele konke kwalelizwe sibuyele embusweni kaBaba uNkulunkulu wethu ngokupheleleyo ngisho uNkulunkulu ophilayo mina ngisho uNkulunkulu wakhokho wethu Abraham uNkulunkulu kaIsaka uNkulunkulu kaJakobe uNkulunkulu onguyise wenkosi yethu Jesu singabapristi bazalwane singabantu abakhulu kangaka singabapristi embusweni kaBaba haleluya asiphumeni ke kukho konke kuthe ngokuthi boneke bazalwane okhokho bethu sase siba yicashalala haleluya uNkulunkulu ngenxa yokusithanda kwakhe wasethumela indodana yakhe uKristu Jesu haleluya ukuba izofela izono zethu ukuba bonke abakholwayo ukuthi uJesu indodana kaNkulunkulu abese bethethelelwa izono haleluya bangabhubhi babe nokuphila okuphakade haleluya sikuthola lokhu kuRevelation 5 verse 10 ukuthi uJesu Kristu ubese eqala phansi esesithenga ngegazi lakhe esibuyisela embusweni kaBaba uNkulunkulu haleluya incwadi yesambulo chapter 5 verse 9 and 10 yes ngiyabonga brother Ntokozo kungiqalela ku9 so ake ahlabelela igama elisha athi ufanele wena ukuyithabatha incwadi nokuvula izimpawu zayo haleluya ngokuba wahlatshwa wabathengela uNkulunkulu ngegazi lakho haleluya abavela kuyo yonke imindeni nezilimi nabantu nezizwe wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu babuse emhlabeni uJesu Kristu inkosi haleluya Jesu Kristu yabusa bazalwane kuthe noma sesilahlekile saphuma endleleni kodwa uNkulunkulu ngenxa yokusithanda kwakhe waphindwa wathumela indodana yakhe eyodwa vo ukube izofa ichithekelwe yigazi layo ukuze izono zethu zithethelelwe ukuze thina sibuyiselwe haleluya yaphinda yazosithenga ngegazi layo ukuze sibuyisele embusweni kaNkulunkulu saphinda saqala phansi saba abapriest haleluya yes uthi wabenza babe ngumbuso nabapristi kuNkulunkulu wethu babuse emhlabeni haleluya so ke bazalwane siphindile sabuyiselwa inkosi izosinika ithuba ke bazana ukuthi siphendukele kuyo sibuyiselwe kahle inkosi uJesu seyawenza umsebenzi bazalwane okwethu ukuthi siphenduke ezonweni okwethu ukuthi laba abangasindisiwe bamukele uJesu abe inkosi nomsindisi bebuyele embusweni kaBaba uNkulunkulu bese kuthi thina sibizwa ngegama lika Jesu kodwa sisasebenzela umbuso obumnyama siphenduke sidele konke sibuyele embusweni kaBaba uNkulunkulu akucabange nje mzalwane ukuthi njengoba ubhizi ufukuza kangaka ufukuzela uSathane ubani osebenza embusweni kaBaba
Haleluya. Ngoba phela umuntu ngamunye ngamunye unikewe umsebenzi wakhe kumele awenze embusweni kaBaba. Sizosebenza nini embusweni kaBaba uma sibhizi bazalwane? Asiphendukeni. Haleluya. Asiphendukeni, thina singumbuso wabapriest, singugovernment, thina siyisizwe esikhethekileyo bazalwane. Uthi uNkulunkulu siyisizwe esinjani? Esikhethekileyo, esingcwele. Uthi usithanda kunazo zonke izizwe. Haleluya. Bese ke singashila ukuthi uJesu uthi ngesikhathi ebathengela kubaba uNkulunkulu wabe sethenga zonke izizwe. Haleluya. So uma ngisho kuthiwa uluphi uhlobo lomuntu, haleluya, uluphi noma uluphi uhlanga, uma wamukela uJesu waba inkosi nomsindisi, uyinzalo kaAbraham, ungumpriest embusweni kaBaba uNkulunkulu. Haleluya. Asiphendukeni ke ma-Israyeli amahle. Haleluya. Asiphendukeni siyosebenzela uBaba embuseni kaBaba uNkulunkulu. Haleluya. uNkulunkulu ophilayo. Ayibonge inkosi. Ngiyanxusa ke bazalwane, ngiyancenga Israyeli omuhle. Haleluya. Ngiyancenga ake silahle konke kwalelizwe, silahle konke okusiqhatha noNkulunkulu wethu ophilayo bazalwane. Thina singabantwana bombuso, thina singabapriest, asizoni icashalala, asidalelwanga ukufukuza lokufukuze sikufukuzayo, sifukuzela into engekho bazalwane. Sidalelwe ukusebenza embusweni kaBaba uNkulunkulu, nalapho singabapriest asizoni izicashalala. Asishiye ke konke, asidele konke, siphendukele kuNkulunkulu ophilayo egameni likaJesu. Haleluya. Bazalwane siyaqhubeka. Siyaqhubeka bazalwane, ngifisa ukucacisela uIsrayeli. Haleluya. uIsrayeli ongumuntu omnyama. Ngithe bazalwane, uIsrayeli uhlukene kabili. Kukhona uIsrayeli wesivumelwano, uIsrayeli weDNA, uIsrayeli ongumuntu omnyama. Haleluya. uIsrayeli ongumuntu omnyama, uIsrayeli wesivumelwano sika khokho uAbraham kanye noNkulunkulu. Bese kuzoba khona uIsrayeli kamoya. Haleluya. Ukuthi bonke abaphenduka bamukela uJesu abe inkosi nomsindisi bayinzalo kaAbraham. Haleluya. So yilaba ke abathengwe yigazi likaJesu labo. Bese kuzoba khona thina esakhethwe uNkulunkulu kwaseqaleni. Haleluya. So simunye ke bazalwane egameni likaJesu. Ngizothi ke esizweni sikaIsrayeli lesi senyama, umuntu omnyama, sinane tendency thina yokuthi mina ngikhonza uNkulunkulu. Sisho njalo. Sithi mina ngikhonza uNkulunkulu kodwa ngeke ngimamukele uJesu. Awukazizwe lonto brother Ntokozo? Athi umuntu yes, mina ngikhonza umveli inqangi. Omunye athi ngikhonza uNkulunkulu uBaba. Yes. Athi ngikhonza uNkulunkulu uBaba, mina ngikhonza umveli inqangi. uJesu umlungu. That is wrong bazalwane. uJesu angifuni ukukhuluma into eningi, kodwa ngisethile there's record straight last time ukuthi uNkulunkulu ubani ofuze uNkulunkulu bazalwane. Uma uthi ke wena ukhonza uNkulunkulu ngaphandle kukaJesu, sisho njalo. Sithi insindiso yafika nabelungu. Insindiso ayifikanga nabelungu. Insindiso nokukholwa kwavelwa ngokhokho wethu uAbraham, ukhokho kaIsrayeli, ukhokho womuntu omnyama. Kwavela ngathi so ukukholwa nensindiso ingeyethu bazalwane. Awukwazi ke ukuthi wena ukhonza uNkulunkulu ngaphandle kwenkosi uJesu. Haleluya. Iqala la lento ekuthinini uJesu uyena yedwa indlela neqiniso nokuphila. Uyena yedwa futhi osithenge ngegazi lakhe ukuze sibuyisele kuBaba uNkulunkulu. Haleluya. Ngifisa sifunde uJohn 14 verse 6. John 14 verse 6. Yes. Uthi uJesu lapha uncwadi kaJohn 14 verse 6. Okay. Johann 14. Okay, uthi uJesu wathi kuye, mina ngiyindlela neqiniso lokuphila, akakho oza kuBaba ngaphandle kwami. So ke Israyeli omnyama
ngithi kini na asiyeke lento yokuthi uthi wena ukhonza umvelinqangi kodwa uyikhonza indodana. Indodana uNkulunkulu umvelinqangi uthumele indodana yakhe uJesu Kristu ukuthi azosifela asibuyisele kuNkulunkulu. Ngakho ke uyena yedwa uJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila. Haleluya. Futhi uyena yedwa oyisango. Yes, masifunda lapha kuJohn 10 verse 9. Verse 9, yes. Uyena isango. John Yes, 10, uyena yedwa oyisango. Mina ngiyisango. Uma umuntu engena ngami uyakusindiswa. Angene aphume afumane indlelo. Haleluya. Niyezwa ke bazalwane, awukwazi ukuya embusweni kaBaba uNkulunkulu ungamamukelile uJesu Kristu waba inkosi nomsindisi kuwe. Ngoba nguyena yedwa indlela neqiniso nokuphila. Nguyena yedwa futhi oyisango. Haleluya. Yes, futhi uyena insindiso itholakala ngoJesu. Okunye ngifisa ukucacisa abazalwane ngokuthi sicacise le ndaba kaIsrael ukuthi ungumuntu omnyama ave ngoba sizama ukwenza i-racism kodwa sizama ukuveza iqiniso esizweni esimnyama esibhubhayo bazalwane ngoba asikwazi ukubhubha sinombuso kaBaba uNkulunkulu sizama ukuveza ulwazi lithizwe lapha kuHosea 4:16 awuvule bhuti wami Hosea 4:16 if I'm not mistaken. I mean 4:6. 4:6 yes. Uthi abantu bayaswela babhubhe ngenxa kweselulazi ake sizwe kahle. Yes. Hosea 4:6. Okay. Uthi ke abantu bami babhujiswa ngokuswela ukwazi. Haleluya. Ukuba ukulahlile ukwazi nami ngiyakulahla wena. Ungabi ngumpristi wami lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho nami ngiyakukhohla abantwana. Asizwe kahle ke bazalwane indaba iqale ekuqaleni uyithi inkosi abantu bayo bayabhubha ngenxa yokweswelani ulwazi. So ke bazalwane asenzi i-racism la siletha ulwazi ukuze abantu bakaNkulunkulu bangabhubhi ngenxa yokweswela ulwazi. Sekukubonaka ukuthi bayalithatha ulwazi noma bayalirejecta. Ngoba uma siqhubeka nalo leli verse lithini lithi ngenxa awuqhubeke isindisi lithi nami ngiyakukulahla wena ungabi ngumpristi wami lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho. Ngifuna ukuqala ukizwe la rejecte khona ulwazi. Okay. Ngokuba ukulahlile ukwazi. Haleluya. Okay. Uthini ithi uthi uNkulunkulu abantu bami bayabhubha ngenxa yokulweswela ulwazi. So ke thina sizoveza lolu lwazi oludingwa ngumuntu omnyama ukuze angabhubhi. Ngizothi ke umuntu omnyama Israeli ungalilahli ulwazi engikunika lona njengamanje ngoba uma ululahla ulwazi noNkulunkulu uthi uzokulahla ungabisabi ngumpristi. Qhubeka uyifunde bhuti wami ungabisabi ngumpristi. Yes, uthi ngokuba ukulahlile ukwazi nami ngiyakulahla wena ungabi ngumpristi wami. Haleluya. Lokhu ukhohliwe umthetho kaNkulunkulu wakho nami ngiyakukhohlwa. Haleluya. Haleluya. Niyezwa ke bazalwane. So ke sizoletha ulwazi. Lolu lwazi sicela nilithathe bazalwane ngoba uma ungalithathi lolu lwazi ulilahla lolu lwazi awuzoba ngumpristi kaNkulunkulu noNkulunkulu uthi uza kukulahla. So awunako ukuziphendulela ngoba sesifikile nolwazi lukaNkulunkulu ukuthi wena ungumIsrayeli lo oseBhayibhelini oyisesivulo emalwaneni sika Baba uNkulunkulu ungowombuso kaNkulunkulu. Sizokutshela ukuthi phuma embusweni wobumnyama. Inkosi yakufuna embusweni wayo unomsebenzi ombusweni kaBaba uNkulunkulu. Haleluya. So ke bazalwane uJesu phela engizokugcizelela endlini emnyama le ethi yona ikhonza umvelinqangi ngaphandle kwenkosi yethu uJesu Kristu. Ngizothi
uJesu kuphela oyindlela neqiniso nokuphila. Uyena yedwa oyisango. Asamukele uJesu abe inkosi nomsindisi, sibuyele embusweni kaBaba uNkulunkulu, siyoba ngabapristi embusweni kaBaba uNkulunkulu. Ngizothi kuwena mzalwane osindisiwe, ngizothi phuma embusweni kaSathane, phuma ekusebenzeleni uSathane, ngoba awukho embusweni kaNkulunkulu, usebenzela umbuso kaSathane. Uwe ozobuzwa kusasa, la uJesu esethi khona kulelizwe athi khona akusibona bonke abathi inkosi inkosi abayongena embusweni kaNkulunkulu, kodwa benza intando kaNkulunkulu. Okusho ukuthi abayongena embusweni kaNkulunkulu abenza intando kaNkulunkulu. Thina-ke njengamanje senza intando kaSathane, kodwa sithi inkosi inkosi. Sisho njalo brother. Yes brother. Sisho njalo brother Ntokoze. Yes. Sithi inkosi inkosi ekuseni emini nantambama nasebusuku sithi inkosi inkosi, kodwa senza intando kaSathane. So ithina-ke labo siyobe sesibuze sethi uNkulunkulu akasazi ngenxa yokuthini asenzanga intando yakhe. Haleluya. Ngakho-ke ngizogcizela lokho nje bazalwane ukuthi asiphenduke sishiye konke kwalelizwe, siphenduke sixolise. Ngomhla ka-24 October mhla 24, 25, 26 sizoxolisa, sizophenduka, sizoshiya konke kwalelizwe bazalwane, ngoba inkosi isinika ithuba lokuthi siphenduke, silahle konke. Njengamanje kukhona isikhathi la ezobe usibamba khona unoxhaka, okuzobe sekuthi i-system yalelizwe iyakick out, uyavuma ukuthi ukhickeke out noma ukubambile unoxhaka. So kuzofika leso sikhathi bazalwane, akungabi late. Haleluya. Inkosi sisinikezile ulwazi, inkosi sisinikezile ithuba lokuphenduka. Ithe inkosi uJesu owawumsebenzi yawuqeda esiphambanweni, yahlatshwa, igazi layo lachitheka, ukuze thina esikholwa ukuthi inkosi siphenduke ezonweni, zihlanzwe izono zethu. Ngakho-ke bazalwane, asiphendukeni. Haleluya. Mhla ka-24, 25, 26 sizobe siphenduka, siphendukela uNkulunkulu ophilayo, silahla konke. uNkulunkulu manje usefuna ungenisa umphongolo wakhe wesivumelane ethempelini lakhe. Ngakho-ke uhlanza ithempeli lakhe. Asivumeke bazalwane ukuthi uNkulunkulu ahlanze ithempeli lakhe. Ithempeli likaNkulunkulu ithina bazalwane, siyithempeli kaNkulunkulu. Uyalihlanza-ke ukuze ezothululela inkazimulo yakhe kithi. Haleluya. Ngakho asivumeke. Haleluya. Ngizogcizelela lokho nje, asiphendukeni ngokuphelele, sidele konke, ngoba noma bambelela konke kukona singakudeli, egcineni kosuku akusikona okwethu, vele kungokaSathane. uSathane vele usazosiphuca ngenkani-ke manje ngendluzula, singesezokwazi ukuphendukela enkosini uJesu Kristu inkosi. Haleluya. Bazalwane, igama lami nginguthandazile. Haleluya. Angisibaza ngisazisho Thandazile Mwelase. Thandazile Mwelase. Ngisatholakala enambeni u-0833 280 9292. Bazalwane-ke inkonzi yaqhubeka mhla ka-24 October 25, 26 siyaphenduka, silahla zonke izono, silahla konke okusiqhatha noNkulunkulu wethu ophilayo, ukuze sibe ngabapristi embusweni kaBaba. Usuku nosuku sithabatha ijoka, silandele inkosi yethu uJesu, kungasekho kuzosiphazamisa. Jesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane. No, siyabonga dadewethu uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu imiyalezo. Siyathemba ukuthi ufinyelelile ezindlebeni, onendlebe uzozwa. Isona sikhathi lesi bazalwane, singadlali ngethuba uNkulunkulu asasiphe lona. Akumnandanga ukugqilazwa isystem bazalwane, akumnandanga ukugqilazwa umbuso kaSathane. Kunini siusebenzela umbuso kaSathane ekubeni singabapristi, siqalazwe i-world system kodwa singabapristi. Yilo leli thuba uNkulunkulu yiwumusa lwasipha wona, yili thuba leli kumele silithathe bazalwane, silithathe ngendluzula.
ngakho-ke siyabonga bazalwane kunezwi nje alisho kwi-episode edlule umama uThandazile ukuthi kahle kahle intethelelo sesinayo ukuthi thina siphenduke. uNkulunkulu isi-available intethelelo ukuthi nje siphenduke thina kahle kahle usesixolele uNkulunkulu ukuthi sekusele ngakuthini nathi sithathe igxathu siphenduke. So yilokho esizobe sizokwenza ngalolo suku mhla ka-24, 25 and 26. Amen. Hallelujah. Siyohlangana khona Israel. Kude ungafika the day before 23 October. Yes. But not just 23 nje nanini na bazalwane namukelile ikhaya labafundi bazalwane ikhaya akusilona isonto akusisona isikole although siyafunda konke siyafunda ngoJesu Kristu siyafunda ngokuba abafundi baka Jesu Kristu siyafunda ngokuphila singaba priest embusweni kaBaba uNkulunkulu kodwa kusona isikole esikuthi isikole ke manje ikhaya bazalwane ikhaya lababo bonke abafuna uJesu Kristu ngokupheleleyo. Hallelujah. So ungafika nanomini yes bazalwane wamukelekile uma ufuna uJesu nje ngoba thina sihlangene ngenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. Sihlangane ngokuba abapriest embusweni kaBaba. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. Eminye imininingwane ikhona-ke bazalwane kwi-bio lapha ku-YouTube uma ufuna ukwazi kabanzi ngenkonzo ufuna uku-WhatsApp ubuza imibuzo ikhona yes Theocracy kwi-bio ikhona imininingwane lapho. Siyabonga kakhulu-ke bazalwane inkosi uJesu Kristu nibusise. Amen. Hallelujah.